uPaulile into encane ngokusala kwakhe kumaSummer Award kulonyaka. Nginibingelele ngiphinde futhi ngilemukele namhlanje ngaphansi kweyanda STK Media. Igama lami uAyanda Musabelo ngabamhlongo. Phansi emsinga lapho engiqhamuka khona. Ngithanda ukuthatha leli ithuba leli ngibonge kakhulu ngenza ukuthi kibo bonke abantu asele subscribe ngaphansi kwale YouTube channel yethu. Mawukuthi nje oqala kula ngaphansi kweyanda STK Media namhlanje, sacela ngenza ukuthi ungalenzi iphutha, usubscribe, ulike futhi ushare umndeni wakho kanye nezihlobo zakho bese ukhuluma nathi ku-comment section yethu. Ngaphandle kokuchithela isikhathi sakho, asigijime singene endabeni esiyiphethe namhlanje. Into encane ugcine Paulile ngokusala kwakhe kumaSummer Award kulonyaka emva kokuthi abantu abaningi bebeyibuza ukuthi usale kanjani into encane kumaSummer Award kulonyaka. Ama-nominees amaSummer Award kulonyaka aphumile okuyingane zoma uKhuzani, uThokozani Langa kanye nabafana bakaMgqumeni noSigwebo Sentama. Abantu abaningi bebeyibuza ukuthi into encane usale kanjani kumaSummer Award. Esinye sezathu senza ukuthi abantu beze bebuze kangaka ukuthi yingani into encane esalile kumaSummer Award kulonyaka. Ingoba into encane unqamula unyaka ohlwile ngomadezo nqamula unyaka ngonyaka oyedlule. Bese abantu abaningi base babuza ukuthi yingani into encane esalile ehlwile ngoma ye-Best Maskandi album kumaSummer Award kulonyaka. Impendulo engenza ukuthi into encane uPaulile wayesekuveza ukuthi cha yena usafike emculweni kaMaskandi ezinye zezinto akazazi imigudu yakho ukuthi kumele ehambe kanjani noma kumele enzeni ukuze ezokwazi ukuthi enominateke ngaphansi kwama-award athile. Uthi le yama-Summer Award uyizwe ngeensuku zokugcina lade sekuzovalwa futhi khona lathe akathe khona sezama imizamo ukuthi ekwazi ukuthi engenele. Kwasho ukuthi nje-ke bekade sekuse ey'nsukwini zokugcina. Into encane kube sefisela bonke abaculi abanominathiwe laphana ngaphansi kwayo i-Best Maskandi album. Wayesethi ubafisela inhlanhla, wayesethi nje futhi uyacela ukuthi kungagxekwa umuntu ngokusala kwakhe kumaSummer Award ngoba-ke eshilo ukuthi ezinye zezinto akanalo ulwazi ukuthi zenziwa kanjani. Nalathe khona esethola ulwazi kwasho ukuthi nje-ke sekungase ekugcineni sekuzovalwa nomuntu akade ethi uzama ukumsiza ube selahlekelwa ifoni akangabe sakwathi exhumane naye. Thina sifisa ukuthi ukhulume nathi la ngaphansi kwe-comment section yethu ukusitshele wena ukuthi uyibona kanjani le ndaba. Uphinde futhi ukhulume nathi uveze umbono wakho ngokuthi wena bekuyibapha abaculi okade ungathanda ukuthi bebe khona lapha nohlwini le-Best Maskandi album lapha kumaSummer Award kulonyaka. #Tama26 sibavoteleke futhi abaculi laba abakhona abaqokiwe lapha ngaphansi kwamaSummer Award. Uma sekuvuliwe ukuthi kuvote ngane zakwethu, thina si-STK Media siyababongela bonke abaculi abaqokiwe ngaphansi kwe-Best Maskandi album lapha kumaSummer Award kulonyaka. Siyababongela kakhulu. Kanti-ke futhi siyafisa ukuthi sizuvo lakho ngokuthi wena bengampela bengabe ibapha abaculi ade ungabathatha ubafake laphana-ke ngaphansi kwayo le category ye-Best Maskandi album akulonyaka ka-2020. Ukuthi size siyivale ividiyo yethu namhlanje, sacela nje ukuthi ingane zakwethu sibonge kakhulu kibo bonke abantu asebesubscribe ngaphansi kwale YouTube channel yethu. Siyabonga kakhulu ngane zakwethu. Uma ungasubscribe sicela nje ukuthi wenze kanjalo, usubscribe ngane zakwethu. Bese-ke nje siyacela ngane zakwethu ukuthi niwabuka ama-video eze ephele ukuze nizosiza i-YouTube channel yethu ukuthi ikwazi ukuthi iqualify kwezinye igaba la ngaphansi kuka-YouTube njengamanye ama-YouTube channel. Uma ungafisa ukukhuluma nathi ngakwenye ingxenye ungakhuluma nathi kuma-social media wethu @ayanda_stk ku-Instagram, bese kuthi ku-Facebook ikhona Facebook page yethu okuyi-STK Media. Ngane kwethu siyabonga kakhulu, ngaphandle kwenu angeke sibe yilutho. Sivala lana ividiyo yethu namhlanje kuze kube futhi nangokulandelayo.